Ngikubingelela mbukeli ngiphinde ngamukela kwesimanje sikulethela zona indaba ifika ngaso-ke isikhathi-ke inyanga-ke icacisa kabanzi-ke ngodaba-ke olwenzeke laphana-ke eGoli-ke eMamponya Mall lokuthi-ke kushiswe kubulawe-ke umfana-ke osemncane laphana-ke odrayiva wona-ke ama-Uber mbukeli-ke ey'nsukwini nje ezedlule-ke ezimbalwa. Inyanga-ke icacisa ngakho konke-ke obekwenzeka khona laphana-ke nansi-ke ividiyo yayo-ke ikhuluma kabanzi ngalo-ke lolu daba lwalaphana-ke khona-ke eMamponya mbukeli, siyabonga. Ake ngibingelele udokotela uNdaba lo inyanga le yaseMnambithi yodumo lwezinto zenhlanhla nalama magic ring lawo. Ma magic ring lawo abanye bathi-ke ngithwele ngawo, abanye bathi ngilento ngisathanism, abanye-ke bayawalanda bayokhuphula iy'nto zabo abantu abanomcebo abenza amabhizinisi nanka. Uyongibona ngawo nomhlanganaphi nami uyongithola ngawo. Inyanga le yaseMnambithi udokotela uNdaba. Angikho-ke kulezi zinto zenhlanhla lezi esizenzayo, angikho kuzona. Ngiselenzi namhlanje, ngiselenzi la endlini yami enye eLanesia South. Ngila kule ndaba le yaseMaponya yama-taxi asemaponya ekwenze ukuthi kushisa ama-taxi, kushiswe iy'moto zama-Uber. Kunabantu abaphikisayo kakhulu. Hey mkhulu, labantu bama-taxi izigebengu basidiliza ePitori, labantu bama-taxi vele bahlukumeza ini. Kunomuntu oyinyanga njengami. Kunomuntu ongathi wena uyinyanga kanti akusiyo inyanga. Kukhona labantu abayizikemu baningi eThekwini. Uthi kanti badlala ngabantu. Sebelingcolisile igama lobunyanga. So ngeke uthi wena inyanga. Uyayibona leyo nto? Because kunomuntu oyisigebengu azenza inyanga. Angazi noma umuntu owazi isintu uzoyizwa yini leyo nto. Kunomuntu oyisigebengu azenza inyanga, azenze njengathi thina singodokotela uNdaba sibiza ngodokotela ngoba siyelapha sizinyanga. Sebebaningi odokotela abarobha abantu, iy'keme erobha abantu ezingazi lutho ngomuthi uma ungahlala naye phansi uthi awungitshela wathwasa kuphi, umuthi ufundwa kanjani, umuthi iy'tepu zakhona zinjani akazazi. Nasematekisini-ke uma ngithi mina akusiba abantu bamatekisi abashisa abantu, kukhona abanumzane bamatekisi abangathi beyithukela le nkulumo abaze bashaya amakhanda mabeze ukuthi kuthiwa kushiswa ithambo lomuntu ngopetrol. Angazi-ke noma uzoyizwa, ngifuna uyifake ekhanda. Khona umnumzane ongathi umama ophethe amatekisi ongathi meze ukuthi kushiswa ithambo lomuntu ngopetrol ajuluke acabange umsika, acabange yonke into ukuthi ikwenzeka ukuthi lo muntu wayethola le ngane eshiswa ngopetrol kanje. Kukhona akusiyo-ke umuntu umnikazi wamatekisi loyo, isigebengu. Khona abanikazi bamatekisi ngempela bayishwamayo lento abafisayo ukuhlala ne-community bayixazulule. Ngifuna wena-ke othi wena, hayi baba uNdaba labantu banje. Abantu musukubabopha ngabhande linye, isiZulu sithi bafa ngamvunyo. Kunabantu othola ukuthi ngisho ekhaya ukukhula kwakhe ubevele izidlova eyisilwane. Wasuka ekhaya wahlula abazali, wagijima weze eGoli, wafika eGoli nakhona uyabahlula ngisho erenkeni mabethi bayamkhuza uyabahlula, uyadlobolondela. Musuke umbopha-ke ngabhande linye usuthi ngabantu bamatekisi. Umbuzo wami uzothi mawuthi vele labantu bamatekisi bayabheda, yiba bamosha umsebenzi basixosha kuphi koMaponya, iba nesaloshini ube nesixazululo, lento ekuthiwa isixazululo. Mina isixazululo sami sithi abantu abaqotho, obaba abaqotho, omama abaqotho abaphethe umsebenzi wamatekisi ngoba lo msebenzi isinkwa sokondla iy'ngane, umsebenzi weBolt lo wama-Uber umsebenzi wesinkwa sokondla iy'ngane. Abantu abaqotho nabazazi singabanumzane, singamadoda, singomama bamakhaya imbokodo bazosukuma bahlangane bonke
ne-community bathi sizolwa naleli gciwane elenzekayo lokubulawa kwey'ngane zabantu ngesihluku kangaka kushiswe iy'moto zabantu kwenziweni. Angazi mhlawumbe uyongizwa mawunesense uzongizwa. Angisaphothi muntu. Abantwana babantu bazama iy'moto zama-Bolt baphuma esikoleni bathi bayazama impilo ukuthi baphile banabantwana nabo ukuthi baphilise imindeni yabo but bahlukumezeka. Abantu bamateksi bayazama babhizi bathi bayazama imisebenzi yabo. Abanye nje kumosheka itekisi kushiswa itekisi yomuntu ikhokha installment akazi nokuthi uzokwenzani. Angithathi side lo muntu ngithi mina akuhlalwe phansi abantu bamateksi ababizi community baxolise bahlale phansi bathi thina asihlanganisi nalento. Ngoba isigcino yonke into ifuna ibe nesixazululo. Ngeke ukuthi mina ngumuntu weteksi angisabi ngizothi akwenze ukuthi. Ngeke kulwe nomthetho namaphoyisa. Ngeke ukuthi futhi ngumuntu we-Uber mina ngizothi angisaba akwenze ukuthi angeke kulwe nomaphoyisa. Ngoba isigcino yonke into involvani amaphoyisa phakathi. Yingakho kufuneka isixazululo thina sesibadala ke siyayazi impi. Uma uzokhuluma ngempi kufuneka isixazululo phakathi uthi asihlaleni phansi nisisize bantu bomthetho, asihlaleni phansi community, asihlaleni phansi ngabantu bamateksi, asihlaleni phansi bantu bama-Uber kuboniswane ukuthi labantu abanesihluku kangaka abashisa abanye abantwana babantu no-petrol bangacabangi nabazali babo bangacabangi nekusasa labo senze njani ukuya phambili. Mina ngisho nje athi akuboniswane. So abanye bathi hayi mkhulu abantu bamateksi bakuthengile, hayi mkhulu labantu bavele bahlukumeza. Yiba nesixazululo phela. Kufanele kwenze njani ngoba thina sifuna isixazululo ukuthi kuphilwe ngoba iy'ngane zami ngoba ngundaba zizokhula kusasa zithenga iy'moto zizame nazo ukwenza oma-Uber oma-Bolt. Kuzoba buhlungu uma bey'shisa iy'ngane zami. Iy'ngane zami zizokhula angene ematekisini kuyoba buhlungu ngizwe imoto yami yomfana wami kuthiwa ishisiwe lapha. Uyayibona lona ukuthi into sifuna isixazululo. Wena Clever-ke wena obhala ama-message amade uthi babundaba uthengiwe kanjani kanje sifuna isixazululo. Isixazululo ukuthi abantu bamateksi bahlale phansi nomphakathi babonisane kubhekwe abantu abenza abantu izinto ezi-wrong akusibo bonke abantu abanechashaza. Dokotela uNdaba lo sengiphumile kulento. Ungangiphenduli futhi mawukuthi inqondo yakho ayikwazi ukuthatha nasesikoleni yayingathathi i-week ungangiphenduli.